Kwenze njani? Ngicela ungaqala ungene ngaphakathi. Yini khona ufile? Uthi udokotela ngipregnant. Pause la kumina. Kanti ngilala nobani? Awulayo nama boyfriend wena. Hayibo, uwena umuntu wami. Hayi mhlola bo, hayibo yabona ke ilento engakufunela iyona lethenjiwe mali yazi ngoba ngiyazi into osho mina ngikondom mina. Habe. Bengenza lento engisengikuza. Hey. Manje khathi qhubha ikondom mawuthi kwenzekani? Mawuthi qhubha ibhele undele ngani? Nini? Oh, kanti nibuye lenze izinto engaboni nokuthi kwenzekani? Hey thenjiwe. Umithi super. Kimi so wena ngilala nawe nje. Thenjiwe. Wena usukulala nami ucabanga ukuthi uzophumani? Sukuthi uzongilala nje bese kuphuma iPhone 6. Phuma ingane ulala nomuntu. Usuke uyi-overtime leyo kusekumsebenzi njengoba usebenza la khwala ekhaya. Nami ususebenza lento ngeke zimithise. Ngeke ngangimithisi ngoba iyangena. Ngenani? Ha, uzoyondla ke mina yami. Hayi mina ngishaba zapopo nje into ejwayelekile ngiyasazi ayikho lokho lento. Popo. Hayi asazi ke ngoba yami ingane uzoyondla. Kuzofanele uhambe nje uyekhaya uyogeza umuzi uyoxolisa. Ngeke mina ngidlale wena. Thenjiwe ngibuza ukuthi umethe kanjani. Cela ungichazele ukuthi kwenzeke kanjani moya ongcwele manje ucathi mina. Ngimithi so wena angenanga umoya ogcwele la kwangena wena washiya ingane uzoyikhokhela ke yami ingane uzoyikhokha imali yesondlo uzoyekhaya uyongikhipha ehlazweni uzoyikhokha imali yokugeza umuzi uzoyikhokha imvula mlomo uzokhokha nje konke Ngobani kangaka? Hey wena wawuthi siyalala nje akukho into ezokwenzeka Ngicela ungena la angazafike lo mfazi ngoba manje mayafika lo mfazi lo sizoba senkingeni. awungena ungavumile ukuthi sisesaba phela kuthi ingane yakhuliswa makuthi uyimina ngingayikhulisa ingane manje la endlini yakho uzofanele uqale uvume ukuthi uzoya ekhaya uyoxolisa hey yazi nawe Thenjiwe usukube nenkinga eziningi yazi Thenjiwe okokuqala nje asikho isinto okukhulelwe wena ibuka okhulelwe wena ungenza isilimo phela ukukhulela uqalisa uno9 months usunesikhathi esingakanani ukhulelwe uthe udokotela 6 weeks ha bangiphesheya nje lapho masasike Futhi wena khona umunye umuntu olala naye lana ubhekufela ugarden boy ola ekhaya. Angilali namuntu mina ngilala nawe kuphela. Ngiyayazi types yami ngeke ngilale no garden boy mina. Hey types yami amadoda asebenzayo. Phela mina ngumuntu osebenzayo. Oyiphethe kahle. Onomuzi wakhe enento zakhe. Awukwazi Thenjiwe ukuthi wena uqhamuke manje usuzoba nengane yami. Wena yonke into ekusengisisebenzi kangaka. Angithi umuntu ufanele abe nezinto zakhe, abe nezimoto zakhe nomuzi wakhe aphinde abe nezingane zakhe. Sengiqalile ngiyakwakhela izingane zakhe. Hayi yakho Thenjiwe yakho. Yasasike ngoba uyenzile ungayifuna ingane yami kangafanele udle ikhekhe la.